abantu ababelaphi ngicela ba understand ukuthi abantu bayagula ngaphandle for real. For real. Lezi igulo egulu abantu ziyafuna mfethu ukuthi umuntu umrefer ngamabomu esibhedlela. Ngamabomu njengoba mina ngenza ngintando umhlongo. Ngamrefer esibhedlela ngasho futhi ngasho zobala because bazokwazi ukumoperate ngendlela. Lokho it's a matter of must. Sikhuluma iqiniso madoda ngoba singaloku sishona lena. Shona lena. Mfowethu noma kuthiwa angeke ngiyichaze le ndlela le yedlozi lomuntu. Idlozi lomuntu osuke idlozi lomuntu nje wonke umuntu. Idlozi lomuntu li concern ngawe. Wena ngani yalo. Idlozi lomuntu anandaba no next door. That is why makuthiwa wena mawusuhlonipha umakhelwane nedlozi lakho lizomhlonipha umakhelwane. Kodwa mawungena ndaba nomakhelwane, idlozi lakho lenza into eyenziwa wena ngani yabo. Idlozi lomuntu lelo. And abantu kusafuna ngibafundise lento. Mangabe uphupha ebusuku, uphupha undiza, idlozi likhombisa wena ukuthi you are still going to fly high empilweni. Mawuphupha ungena emanzini, idlozi lakho likhombisa wena ukuthi lisebenza into yakho emanzini. Simple. Bese wena kuma amandla owanikwa idlozi, ngikhuluma kule level yedlozi, angakakhulumi kwi level ye power. Because mina njengoba ngiki level 7 nge-spirituality mina ngikhuluma kwi level ye power. That is why mangikhuluma izinto angivumelekile ukuchema. Futhi angivukhuluma into engizenzeke. Uma ngabe idlozi lakho seliphuphisile undiza, sewuphuphile undiza. Lonto isho ukuthini? Sekumele uunderstand ukuthi empilweni no matter ukuthi what challenges that you are encountering with, but you are still going to make it. It's about you, not about the next person. Idlozi lakho li concern ngawe ukuthi vusa lo muzi. That is idlozi lakho. Ke ngimuzwe mina umuntu ekhuluma athi hayi idlozi lami lithi angihambe ngiyosiza abantu, idlozi lami no. Idlozi lakho lifuna wena ube nemali. Ngokuthi selibonile ukuthi wena lifuna ube nemali, wena sewuzothi uyahamba uyosiza abantu. That is why umuntu owudokotela, umuntu owuthisha, idlozi lakhe libeka umuntu ekubeni uthisha. Umuntu mangabe ezothola umsebenzi, idlozi lakhe limtholise umsebenzi. Umuntu mayeqoshwe emsebenzini, idlozi lakhe ehluliwe. Hayi ukuthi alikho, likhona kodwa impi alwa nayo ibe ngaphezulu waba ngaphansi yena. Idlozi lakhe ehluliwe. Simple. Uma ngabe mfethu usufila ukuthi hayi mina sengifuna ukusiza abantu, deep down uyazi azikho ingqinamba ozihambile. Umehluko liyafika idlozi lakho likubonise into efunwa idlozi lakho ukuthi wena wenza imali. That is why uzobona ama scammer. Wonke ama scammers anawo amadlozi. Umuntu bengabe scammer, kuscammer yena ehlangene nedlozi lakhe ngoba idlozi lakhe lifuna ukuthi yena abe nemali. And alimkhuzi my scam umuntu ngoba idlozi lakhe is the part of leyonto le. Mana ngikufundise empilweni. Empilweni kulomhlaba sikuwona lwela ukuthola ulwazi. Into ezokusiza ukuthi wena izipho obhekene nazo uyinqobe ulwazi ozolithola. Uyabona khona oGoogle manje zihluphe baba ngokwazi ukugooglisha into. Even iphupho. Ake manje uyeke lento kubuza amaphupho kubantu. Banamanga abantu, umuntu uthi maye kuphendula akuphendulele ukuthi woza kuyena kusize. Kanti ngena Google
uchaze iphupho lakho usho futhi ufuna ukuchaza ngesizulu uchaze iphupho bazokunikeza impendulo eaccurate imini uKing Bhaka lo mina inhloso yami ukuthi abantu ngifuna abanqotshelwe ngenkani inkinga zabo abazaziyo nabangazazi into kodwa eyingqinamba sengiyibone kubantu abantu abakwazi ukubekezela abantu banenhliziyo ezincane abantu abakwazi ukulinda mhlawumbe ake ngibabonga abantu abakwazi ukukhonza uNkulunkulu bafethu uma ukwazi ukukholwa uphinde ukhonza uNkulunkulu ungamboni uyiqhawe ukhonza uNkulunkulu kunabantu abakudiscourageayo kodwa wena ume uyiqhawe uyakwazi ukuma mawukwazi ukuma kuNkulunkulu wakho ngicela ukuthi nasentweni oyifunayo empilweni ume njengoba ume kuNkulunkulu uzoyibona into ozoyinqoba ngoba hayi ukuthi abekho abantu abamgxeka uNkulunkulu hayi ukuthi abekho abantu abamgxeka uJesu hayi ukuthi abekho abantu abayigxeka inkosi yakho bakhona kodwa ukwazi ukuma into eyenza umuntu empilweni aphumelele ukwazi ukuma babeze bethi ngesingisi ngisakhula bethi ukubekezela babebiza bethi perseverance is the mother of success and determination brings success yabo ukubekezela nokuphokophela entweni oyifunayo ikona okwenza ukuthi umuntu abe rich akukona ukuthwala bafethu njengamanje imost yabantu abangena ku live umuntu ungena ezodayisa ama products akhe dayisa ama products ancoma into yakhe abanye bayadlala kodwa mina ngathatha isinqumo sokuthi mangena ku live kufuna ngifundise ngoba ukufunda kwakho bese uyayi-applya into engiyishilo and uyi-applye bese iyenzeka bese yakubona uluvusa ikhaya lakini ngoba mina ngifuna ukuvuka imizi yabantu mina ngifuni ukuvuka umuzi wakithi kuphela ngami funa ukuvuka umuzi wabantu mina ivuka imizi yabantu ukuvuka kwemizi ngazi ukuthi mina ngiachieve kodwa abantu ngicela empilweni lapho bekhona bafunda ukubekezela ikona okuzonqoba lezi ingqinamba obhekene nazo mhlawumbe unengqinamba namhlanje uhluleke ukubekezelela umnyeni wakho wahluleka ukubekezelela ingane yakho mhlawumbe unengqinamba uhluleke ukubekezelela umphathi wakhe emsebenzini mhlawumbe unengqinamba uhluleke ukubekezelela umakhelwane wakho mhlawumbe unengqinamba namhlanje uhluleke ukubekezelela umuntu wesifazane mhlawumbe uhluleke ukulinda wajaha abantu besifazane kodwa ekhono wakho wanganeliseka mhlawumbe noma ungenayo wakhe uhluleke ukulinda the right person ukuthi afike empilweni watatazela namhlanje uhamba ubamba sekuthiwa urephile deep down uyaza urephanga wena umehluko uhluleke ukulinda umuntu wakho that is why ngithi mina ngiyacela abafethu lapho nikhona ukuthi nifunde ukubekezela noma usuqalile uhambo nami alokhu uhambo mina olungihlulayo mina that is why mina ngavula izandla ngathi e44 Rocky Ridge ikhaya lenu noma inini fike e44 Rocky Ridge ngikhona ngoba kulomhlaba sisempini bafethu sisempini nawo zizwa egazini izimpi uyazizwa ukuthi ngisempini lompi yakho mase ngithe siyayilwa kodwa azi ukuthi ikhaya lakho i44 Rocky Ridge Road Hillary noma ise King Bhakanzama Dam ikhaya lakho la kamoya othi mawusufike wanyathela zonke izinto ziqathakele zona fuku unyathele uthi hayi my king ngithe nje ngizonyathela nginqobile u1 no2 no3 sengine challenge no4 no5 no6 ngithe ngizonyathela ngithi hayi woza siyikhulume lento ngikuqaqa esigodlweni siyikhulume simple mina noma yinini mina ngiyohlala ngima nabantu mina kodwa funa ngibafundise abantu ukwazi ukubekezela nokwazi ukuma empilweni ungahluleki ukubekezela ba njengoba wakwazi ukubekezela from grade 1 to grade 12 wakwazi ukubekezela ku tertiary institutions ubekezelile emendweni abanye bahlulekile emendweni asiwabekezela uye emsebenzini uvuke ekseni uphuma entambama impilo ithi abathi ukubekezela mfethu
asilwe izimpi zakamoya kepha asiyinqobe by fire by force. Izwa ngami. Mina umsebenzi wami ukulwela abantu. Darko Blue. Uma ngikulwela nawe come close sondela kumina. Ungahambeli kude. Masinensebenzo fika uthi hayi inkona my king ngize ekhaya. Lokho kwenza ukuthi impilo ibe lula, ukulwa nemimoya nokunqoba kube lula. Ngithanda ukubhubha mina lapho nikhona emakhaya. Angifuni lezi zimpi ezinyakasisayo. I hate lezi zimpi ezinyakasisayo. Ayinqotshwe emhlabeni ayiphinde inqotshwe emazulwini. Labantu laba bakufisela kubi abanqotshwe emhlabeni abanqotshwe emazulwini. Asikhulumeni ukunqoba manje, asikhulumeni ukudlula. Asikhulumeni amandla, power. Asikhulumeni ungahlehli. Asikhulumeni isinqumo sithathile ukuthi asiye phambili. Asikhulumeni ukuthula. Ukuthula. Njenganami I always preach ukuthi asibe nokuthula. Ngoba ukuthulwa kwenza ukuthi ungabikhona umoya olwayo kepha kuze umoya wokuthula. Umoya wokuthula siubiza ngegama sithi umoya oyingcwele. Mina ngikhuluma umoya oyingcwele ngokuthi ngixoxeliwe umoya oyingcwele. Ngikhuluma because ngiyakwazi ukubona manginokuthula. Ngiyangithanda abafethu mina. Ngiyazi ukuthi ninama challenges emsebenzini, emakhaya, emndenini, endaweni enihlala kuzona, kwipolitiki, kubathakathi, kunezinje ezinijwayela kabe empilweni. I know. Kodwa lezo zinja ngeke zilibuse. Ngeke zikunqobe. Kodwa wena funda ukuma. Bekezela. Show me looking back. Ngihleli kahle ngoba ngihleli la number 44 Ridge Road Hillary and ngisaye edamini. Ngise 44. King Bhakanza Amazi Palace. Ngihleli khona as I speak. Mina into eyokwenza ukuthi ngishintshe ngithi angibamela abantu noma yini mina esupport abantu. I'm part of it ngoba I know ukuthi what people goes through kulomhlaba abantu kuyadlalwa ngabo. Ngithi mina mawukwazi ukubelivela kwidlozi lakho ubelivele kumuntu wakini ongasekho emhlabeni, mina ngiyakurespecta mina ngalokho. Ukwazi nje ukubelivela kumuntu wakini ongasamboni, yonto yenza ukuthi mina ngikurespect. Mawukwazi ukubelivela umuntu wakini ongasamboni, ngiyakurespecta mina ngalokho. Noma yini futhi I will always do. I will always do. Bafethu izimpi enilwa nazo ngeke ngihlale mangisesigodlweni ngithi yo bathole kanzima abantu ngaphandle. Abantu balwa baze balwe ngisho nabantu engafanele ngabe bayabalwisa. Ulwiso umuntu engabe uyakuvikela. Ulwiso umuntu engabe ubalekela kuyena. Ulwiso umuntu engabe uyakukhamfatha kodwa akulwise kulomhlaba esikona. And asipromote lento. Funa uyazi indawo nawe okwazi ukubalekela kuyona mase kuthiwa kujulile. Bafethu kunezingqinamba imali iyaphela kubantu imali. Abantu imali yabaphelela. And ayipheli normally. Iphela ngoba kunemimoya egangayo and thina siyayibona leyo moya. Asibambisaneni silwe nale mimoya entshontsha imali kubantu. Uplane ukuthi sizokwenza u1 no2 no3 no4 kugcine kungenzakalanga ngenxa yokuhlupha nokuphela kwemali. Ngiyanithanda bafethu lapho nikhona. uNkulunkulu emuhla nikhusele, ipower kaMakhandakanda inibusele, inkhusele. Nehlisa umoya manibhekene nezimpi enibona ukuthi zifuna ukunicindezela. Thatha umoya umehlise phansi. Manginenkulumo asihlale phansi kukhulunywe kuboniswane kunqotshwe. Eyonakale ngomlomo ayilungise ngomlomo.
Uma senifaka thina lapho nifaka ukuthi senifuna ngibe ubaba waka spiritual. Mangibe ubaba wena uyingane ke. Ingane ke noma yini lihlahlale iye ekhaya. Ayikho ingane kodwa engagoduka iye ekhaya mayifuna ukunqoba. Ingane iyingane ngokuhlahlala ibuye igoduke iye ekhaya. Ngithanda ukubhubha lapho nikhona, ngithanda uri papa yini.